It's Sunday. Yay! We love our Sundays with you. What are we doing today, Bruce? Today, we're gonna sing and learn and make something fun. Let's get started. Are you ready, kids? Let's go. I'm as free as a bee, buzzing everywhere. Oh yeah. I'm as free as a bird, flying in the air. So I'm singing la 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 la. Jesus, I am free. So I'm singing la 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 la. Jesus, I am free. I'm as free as a plane way up in the sky. Oh yeah. I'm as free as a tree blowing side to side. So I'm singing la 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 la. Jesus, I am free. So I'm singing la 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 la. Jesus, I am free. So I'm singing la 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 la
Sanibonani, ngiyathemba nosijabulela isifundo sanamhlanje. Amavesi wethu namhlanje atholakala kwincwadi kaLuke 19 verse 5 verse 9 and verse 10. Incwadi ngokuka Luke verse 5 verse 9 to 10. Ifundeka kanje: esefikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu wathi kuyo, Zakewu, Zakewu, wehla, ngokuba namuhla ngimelwe ukuhlala endlini yakho. uJesu wathi kuye, namuhla insindiso isifikile kulendlu, ngokuba indodana yomuntu ize kufuna kusindisa okulahlekileyo. Vesi lethu lanamhlanje. Bye. Sanibonani nonke emakhaya, ngiyathemba ukuthi ngiyaphila, nami ngiyaphila. Ngiyangikhumbula kakhulu, kodwa nginethemba lokuthi sizobonana maduze. Indaba yethu-ke yanamhlanje itholakala laphaya kuLuke 19 verse 1 kuya 10. Ngaphambi kokuthi basiqale, ngisacela ukuthi sithandaze. Baba, siyabonga ngothando lwakho, siyabonga ngomusa wakho, siyabonga ukusigcina, siyabonga ukusivikela. Namanje ngisacela ukuthi ube nathi sisazofunda izwi lakho, izivule amadlebe, izivule inhliziyo, sibuze ukukhulumisana nathi. Ngegama kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Indaba yethu namhlanje ikhuluma ngoJesu nangoZakewu. uZakewu-ke kwakuyindoda ehlala phaya eJeriko. uZakewu wayeyindoda emfishane futhi eyindoda enemali, wayecebe kakhulu. uZakewu phela wayengumthelisi. Umthelisi kwawumuntu ohambe ecollector imali. uZakewu wayengenzi-ke ngendlela efanele, wayenza ubugebengu ngoba wethatha nemali engamele ngabe uyayithatha, ethatha imali engaphezulu kwale kumele ngabe uyayithatha. Lafika ilanga lapho khona uJesu edlula laphaya eJeriko. Njalo-ke kwakuvamisile ukuthi uJesu mehamba endaweni alandelwa abantu abaningi-ke wayesezwile ukuthi uJesu uzodlula ngakubo. uZakewu wayefisa ukuthi abone uJesu. Ngenxa yokuthi uZakewu-ke wayewumuntu omfishane, kwabanzima kuyena ukuthi akwazi ukumbona esiqubweni. Wacabanga uZakewu ukuthi uzombona kanjani uJesu. Wabona isihlahla eduze, wagijima wabahambela phambili, wagibela esihlahleni, wabalinda ukuthi baze bafike ngakini. uJesu-ke ehamba nesixuku, wambona uZakewu. Esembonile waqonda kuyena ngqo. Wafike wathi uJesu kuZakewu, Zakewu, dilika lapha esihlahleni ngokushesha, namhlanje ngimisele ukuthi ngivakashele umuzi wakho. uZakewu ezwa lokhu wadilika naye ngokushesha ejabulile. Kusenjalo abantu baxakeka bakhuluma ukuthi kanjani uJesu lo uvakashela kanjani abantu abenza okubi. Bakhuluma bebodwa, kwacaca ukuthi abayithandi lento, kodwa-ke babeqinisile. uJesu wayehlala futhi bavakashela abantu abenza kabi. Hayi ngoba wayethanda into ababeyenza, kodwa wayethanda bona. uJesu usithanda sonke. Nangalelo langa uZakewu wavakashelwa uJesu. Abantu abaningi babengamthandi-ke uZakewu ngenxa yokuthi wayethatha imali zabo. uJesu wathola ithuba lokuthi avakashele uZakewu. Bahamba bafika emzini kaZakewu. uZakewu wamamukela ngokukhulu ukujabula. Bangena bahlala, baxoxa, bakhuluma. Ngiyacabanga futhi ukuthi mhlawumbe badla ngisho nokudla. Besaxoxa bekhuluma, uZakewu wazizela uthando. Wabona ukuthi lento ayenzayo ayilunganga. Wamukela uJesu. Ngalelo langa uZakewu wathola ukusindiswa. Kusenjalo waxoxela uJesu ukuthi uyayisola ngakho konke akwenzile futhi uzimisele ngokushintsha. Wamtshela ukuthi uzobuyisela emumva imali zabantu. Esakhuluma kanjalo uJesu wakhuluma naye uZakewu.
wamtshela ukuthi namhlanje insindiso ifikile kuyena. Lokhu kwamjabulisa kakhulu uZakewu, naye wabona ebalulekile futhi ethandiwe. Indaba yethu yanamhlanje isifundisa ukuthi uJesu usithanda sonke. Ingakho-ke wafa esiphambanweni, efela mina nawe, efela izono zethu, ukuthi thina amacala ethu angabasabalelwa kuthina, kodwa ngenkathi efa iminyaka eminingi eyadlulile ukuthi amacala ethu abalelwe kuyena. Nakanjalo uZakewu wathola ubusa ngalelo langa. uJesu-ke usithanda sonke njengoba sengishilo. Sonke sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu futhi sonke sibalulekile kuyena. Khumbula-ke ukuthi uZakewu wayeyindoda emfishane. Yebo, uJesu usithanda sonke futhi akekho umuntu oyiphutha. Noma ngabe umfishane, noma ngabe umude, noma ngabe ukhuluphele, noma ngabe umncane ngomzimba, uJesu usithanda sonke futhi sibalulekile kuyena. Nalokho-ke kubalulekile ukuthi sikhombise nabanye abantu ezizwana nabo, abangani bethu ey'koleni, abangani bethu bangasemakhaya nasemndenini yethu. Sibakhombise uthando futhi sibaphathe ngendlela efanayo. Khumbula-ke ukuthi namhlanje sifundani ukuthi sibaluleke sonke uNkulunkulu futhi usithanda sonke. Ngiyabonga. Stories of the Bible. Zacchaeus. This is Zacchaeus. Hey there. Who was a tax collector and very rich. Tax collectors were hated because many people thought they were liars and cheaters. Boo. Zacchaeus lived in Jericho, and one day, Jesus was passing through Jericho. What's going on? Jesus is here! Woohoo! Zacchaeus wanted to see who Jesus was. Hey, excuse me. Hey, watch where you're going. But he was too short to see above the crowd. Ah, that's it. So he ran ahead to a place where he knew Jesus would come. He climbed to a sycamore tree so he could see Jesus. When Jesus came to that place, he looked up and saw Zacchaeus in the tree. Oh, hey there, friend. Who? Me? Yeah, you. He said to him, Zacchaeus, hurry and come down. I must stay at your house today. Oh, all right. Zacchaeus came down quickly. He was pleased to have Jesus in his house. All the people saw this and began to complain. Ugh. Look at the kind of man Jesus stays with. Zacchaeus is a sinner. But Zacchaeus said to Jesus, I will give half my money to the poor. If I have cheated anyone, I will pay that person back 4 times more. Jesus said, Salvation has come to this house today. What? This man truly belongs to the family of Abraham. The Son of Man came to find lost people and save them. Can't wait to see the next episode. But for now, let's answer some questions. Ngimba ukuthi benilalele sekuyisikhathi semibuzo. Ngizoba nemibuzo emithathu. Alright. Umbuzo wokuqala uthi ubani lo owayevakashelwe nguJesu ngaleli langa indaba yethu. Igama lakhe uthi ubani. Umbuzo wethu wesibili uthi ke yini yayenza ukuthi uZakewu azagibele esihlahleni? Isiphi isizathu esasenza ukuthi uZakewu agibele esihlahleni? Umbuzo wethu wesithathu, umuphi umyalezo obalekile esiwutholayo kule ndaba? Umuphi umyalezo obalekile esiwutholayo kule ndaba? Ngiyazi ke ngoba nina nihlakaniphile nizokwazi ukuyiphendula yonke le mibuzo. Nisale kahle futhi niqhubeke nokuyiphatha kahle emakhaya. Siyanithanda kakhulu. Sisazobonana futhi uNkulunkulu esasigcinile. Nisale kahle. Bye. Time to add another animal to our collection. Remember,
that if you don't have the exact same things in the video, you can be creative by coloring in blank paper the color that you need, using scissors to cut and find other things to use. We had such fun with you today. Send us pictures and videos of how much you had fun today. Remember to spend your special time with Jesus. See you at our Zoom Connects.